ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni enobuciko nomnyunyiyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayiyahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza esezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili.
Sawona mbukele ekhaya igama lami uMuzi umfoka Mthabela. Qagela ukuthi namhlanje sikuphi. Sise number 200 Florida Road. La bekade sizovula khona inkundla yeze basketball. Njengoba ubona nje ukuthi ayi ngangidlala le Shandisi lena. Hey ngangimubi. Ngangibadribula baphenduke balimala abantu. And bengibabuka nje namhlanje ngithi mina bageja labafana uma befuna ukukora ababize mina ngizobenzela umhlolo. Abazosivulela enkundla basitshele kabanzi ukuthi yini ebenza ukuthi njengoba sebevulile izinkundla ezimbili eGauteng baphinde futhi bafune ukuzovula esithathu la kwelikaMthaniya. Ngifuna ukuthi ngiphinde futhi ngikhulume nensizwa yakwaMnguni ekuyiyona esipendelele le ground lethu. Ngimbuza ukuthi i-inspiration yakhe bekuyini? Yini emenze ukuthi afune ukuthi akhethe imbala le ayikhethile ebese ngimbuza futhi ukuthi yini emenza ukuthi akhethe ingwe ngoba ngiyabona ukuthi lapha phansi uyidwebile ingwe okuchaza khona ukuthi ukwelikaMthaniya. Ebese futhi ngiphinde ngikhuluma nolunye ugojogojo lensizwa laphana. Hey ngiyaqala ukubona insizwa ende kunami hayi le yansizwa ingidlisela ogageni. So ngifuna ukuthi ngikhulume nabo ngibabuza ukuthi njoba lensizwa yayikade idlala kuma Chicago Bulls. Siyazi ke iChicago Bulls bedlala a very famous number 23 uMichael Jordan. So ngifuna ukuthi ngikhulume nabo ngibabuze kabanzi ukuthi yini ebenza ukuthi bakhethe lelizwe lase South Africa ebese bezokhetha elikaMthaniya. Hamba nami. Mbukele ekhaya njengoba ngikuthembisile ngiphethe insizwa lana yakwaMshengu. Hey ifundile lensizwa kade ngibuka laphana ku LinkedIn ukuthi ubuya nako Cape Peninsula ngabona nama companies osuwasebenzele. Awusithi fahla kancane ngokuthi ubani ungitshele nangama companies amaningi nje osuwasebenzelile. Ngiyajabula ubalana sanibonani ekhamba Anele Mshengu Shabalala Tholo lamavuso. Umama is actually from eThekwini. Ubaba waseJozi. Okay. Ngazalele eKapa. So that's yabona nje ukuthi nje a whole nation nje. And then in terms of ukufunda ngafunda eCape Tech ke ngenza marketing. After that I then worked for Coca-Cola, Cadbury, Pepsi, ngabatshela. Pepsi, Diageo, and then KFC. Then I had to do my own thing. Manje I'm back into corporate and I'm happy to be working for iLokuza Hennessy manje. Yeah. So ngiyabona ukuthi uyi marketing manager ye Hennessy. Yebo baba. Yeah, isikhulu leso. Kakhulu. Kakhulu. Nakhona because we have a responsibility to abantu base South Africa. Yeah. Ukuthi we must sell but to be responsible. Sikhulumele phansi ke le. Yebo. Makuphela le interview ngicela nje ungishaye ngekesi le Lokuza. Kanjani manje? Hayi. Masikhulumele phansi ungayibele. Ngusibili. Ikesi Hennessy. Yeah. Awuzwe. Sure. Hayi sesivumelene. Lalela. Ngifuna ukwazi ukuthi iHennessy bengayihlalela nama millions ayo bayidlela imali yabo. Yini eyenze ukuthi nithathe isinqumo sokuthi nithathe initiative la enizokwazi ukuthi nisize khona abantu abasha ikakhulukazi la in an urban space? Yeah. So Hennessy, I think historically, even namanje, we want to make sure that we are relevant to e-youth. We know that e-youth is passionate about opportunities. They're passionate about being creators. So manje we partnered with Siphephelo Mnguni, who's a young up-and-coming artist like eThekwini, and we connected him with our big partners. So we've got Joachim Noah here, who's a big partner from NBA and Tina as big bands. It's important that when you speak to youth, we speak to people they understand and they respect and that we're giving chances. Number one. Beningakhetha amadolobha amaningi ngiyaqonda ukuthi zikhona izinkundla zebasketball ezimbili eseniyikhanda eJozi. Yeah. Beningakhetha ukuya eCape Town, beningakhetha ukuya eBloemfontein. Yini enze ukuthi nikhethe ukuza la kwelikaMthaniya? Okay. Two things, ne? Basketball in Durban is growing faster than any other province. So that was number one, ne? So and we know ukuthi basketball abantu bayathanda kakhulu. Number two, Ethekwini is a very important market for us. Yeah. Okay? And we know that Ethekwini as well, over the last couple of years, has been through a lot of things. Yeah. So it's us giving back and making sure that we have the basketball community as a support. Yeah. Yeah. Injalo. Okay. So lokhu nikwenze ngenhloso ukuthi nifuna ukuyikhulisa ibasketball. 100%. Okay, ngoba iSouth Africa izwe elisithanda kakhulu isport. Kodwa liyabantu singabantu kakhulukazi kunesports abelungu, kunesports abantu abamnyama, kunesports amakhaladi. Too much. So
zikhona mhlawumbe izinto enizenzayo ukuqinisekisa ukuthi i-basketball akubi isports abantu abamnyama kuphela ngoba ngibonile zikhona ney'nsizwa zabelungu laphana. Yabona? Yeah. That's the other thing. Yabona manje ukuthi lekhe ke ngicana ngithi thina we grew up with the rugby ne-soccer njengobusho ne. I-basketball, because it has so much influence of hip hop and things from America, you find that the game manje it can be played by noma ubani. The Xhosa, umZulu, Mpedi, soccer we can all play together, and that's the important thing to make sure that people can really come together. Because even to this day, we know that soccer is still pushed in by abantu abamnyama. Yes, kakhulu. Injalo. Yeah. Okay. So elakho lokuvala njenge-marketing manager yakwa-Hennessy, yini enifisa ukuyibona mhlawumbe in future yenzeka la eSouth Africa ngoba ngiyabona ukuthi ngifuna ukuba ne-footprint as strong as okuyibona abantu abawongqoshishilizi kakhulu kweze-basketball. Tina, as a brand, the number one thing for us is to make sure that we stay committed to the youth. Whatever the youth is interested in, they know that they can access that through Tina as the Hennessy. We've done work in hip hop. Like namhlanje, you saw us with the performance Kama Clara. He's a strong up and coming artist. We've taken him to about Rwanda. He's done some stuff with some really big stars in New York. So we want to be the people that speak on behalf of the youth as a brand. Yes. So omunye umuntu uzothi iHennessy isiphuzo esidakayo. And siyazi ukuthi eSouth Africa kunenkinga ikakhulukazi among young people. Akhona amagxathu wenu wathathayo ukwenza isiqiniseko sokuthi abasha abagxili ophuzweni oludakayo. Yes. Angithi the message of drink responsibly is number one. Yes. We will never, as a company or as a brand, go too far and misguiding abantu. Yes. We know that ritual is for celebration. Yeah. It's not to take your mood too far up and not to take it too far down. Yeah. It's also not an escape. Yes. And we make sure that in the way that we do advertising and marketing, they see that. Okay. So it's not a way to change you and alter you and make you more attractive to people or nothing like that. Yes. As long as you drink responsibly, it's right. Yeah. No, ngimzwile MC lapha nekhuluma ethi on a driver's license, non license angaphuza kodwa angakabi nayo ongaphansi ka-18 angalingi akuthinte. So kungijabulisile ukuzwa leyo messaging ukuthi ngiyayiphusha ukuthi drink responsibly but also ungaphuzi mawusemusha. Absolutely. No, ngiyabonga kakhulu Mshengu bonga mina. Awenze njalo kuyiphi into yami? Don't worry. Sokhuluma don't worry. Asithi joy. Ngiyimi nje manje. Athi ngikulandele. Uma nje uke wangihleka wathi lensizwa yinde kunami. I'm telling you siyoxabana singaphinde sizwane. Ngesilungu bathi I look up to you. Lensizwa le ingibuka ukhakhaya into engajwayelekile ukuthi yenzeke la kumina. Okuchaza khona ukuthi sisebenza nabantu lana abadlala ibasketball okuyisport esidlalwa kakhulu insizwa ezisukile egadeni eziphakeme kakhulu. Lensizwa idlalele ama Chicago Bulls ibuya le phesheya iyavula neorganization benonina esiza abantu abasha eAmerica eChicago. Mfowethu, how are you? I feel very blessed to be here. First time in Durban. We're having a great time. This is a beautiful initiative, in the paint, being able to bring the art and the sports and the unity of those platforms. Yes. And bringing the community together, so it's a beautiful time. Yeah, man. How do you feel making me feel short? Honestly, this is the story of my life. I don't know what happened. Yeah. My dad is your size. Yeah. And I don't know what happened. Maybe I ate too many something. Too many eggs as a little boy. Tell me about the organization that you started with your mother to help young people in Chicago. Yeah, I think social work has been part of my education. I knew that when I was playing for the Chicago Bulls, I knew I wanted to do something that was bigger than basketball and to be able to help the youth. So we started these peace leagues all around the city where, kids who might be into it in terms of the violence, maybe they have every Saturday they have to play basketball with each other. And it's been working a lot.
The tournament, the league is called One City. The goal is one day we bring our One City kids, we bring them to Africa. So, you know, we connect, we bridge, we cross the borders, and we bring the culture back together. Yeah. Ithi ke lensizwa kune organization yayiqala lephesheya benonina eyokusiza abantwana abasebancane eAmerica ikakhulukazi kweze sport sona lesi basketball. Uyafisa ngelinye ilanga kusuka abase South Africa bayele Chicago kusuke nabase Chicago beze ngapha eSouth Africa. Now tell me, did you play when Michael Jordan was still there? Or I'm sure this is the question you get all the time. Nah, well, Michael Jordan was before me, but you know, there was something about playing for that logo. That logo is known all around the world. So Chicago Bulls, I'm very proud to be with this team for 10 years. Unfortunately, we didn't win the championship, but I lied to my wife. I tell her that I won all the championships and I play with Michael Jordan. I would do the same thing. So tell me, you said it's the first time you're in Durban. Is it the first time you're in South Africa? No, this is my second time in South Africa. The first time we were in Joburg for the BAL. I'm an investor in the Basketball Africa League. The atmosphere was great, the vibes were great. And now, you know, I love doing grassroots things like this, doing things for the community and being able to partner with Hennessy and this initiative. You know, it's all around the world, but it's obviously it hits different when it's in Africa. Yeah. Motherland. The motherland, exactly. Yes. Now tell me, how did you connect with Hennessy to start this initiative? Well, you know, I played in the NBA for 15 years. So, you know, being an ambassador and being an investor for BAL, Hennessy being one of the big sponsors, we're trying to grow basketball on the continent. So this is my fourth In the Paint initiative on the continent, in the motherland. Very proud of it. This was actually very well done, very organized. And, you know, hopefully it gives an opportunity for young people to come out there, see a beautiful court. You know, Spade, the artist, did a wonderful job here. And they see the court and it makes them want to play basketball. Yes. Now, it takes a very special heart to want to give back. The majority of the people want to make money and make all the money to themselves, but they never want to plow back. What is it in your heart that made you want to give back to young people? I think it starts with yourself. You know, you don't judge other people. You stay on the mission, you stay focused. Everybody has their cards in life, and you do your best. You know, some people, it's maybe 1 hour a week. You know, more than the money and anything, it's the time. You give the time to the youth, and it's gonna come back to you. So I really believe that. I'm very proud to be here. So lensizwa lolu gojogojo luthi kubaleke kakhulu ukuthi mangabe umuntu udlondlobala ukhula uba nemali ebese uphindela la wakhulela khona uyotakula abantu abasha ikakhulukazi young people ubanikeza amathuba afana nawakho ukuthi ngelinye ilanga nabo uma beyimisele badlondlobale njengawe. Now tell me, basketball is not an A-list kind of a sport in South Africa. What would you say to a young person who wants to do basketball but is discouraged by the fact that it's not a prime sport? The future is coming. You can already tell when you go to BAL, there's stadiums here. There's great teams like the Cape Town Tigers, you know. So it's only a matter of time. This is the fastest growing sport in the world. People all around the world are playing basketball. People have dreams. I had dreams as a kid, you know, from here. And you know what? I played at the highest level. I played against LeBron James. I get to take care of my family. This is a big business as well. So, you know, basketball gave me my opportunity, and I hope I can do that for the kids here on the continent. Okay, now thank you so much, man. Tell me, what shoe size do you wear? Bigger than yours. Yeah, I can tell, eh? What is this, 15? 16. 16! Grr. And how tall are you? I'm 2 meters 11. Okay, so I'm 1.8. He's 2 meters 11. Thank you so much, man. Eh? God bless you, man. Ngimilana nomfoka Mnguni kade sincokola la lensizwa iyona epende iground la.
besincokola la uthi wayefundiswe lihle uthisha omkhulu wakhe kuMadlanduna uthi wayehleze ethi kuyena wena uyoshayelwa nini izandla njengoba uhlezi ushayela abanye namhlanje ngishayela wena izandla ngomsebenzi omuhle Ngiyabonga kakhulu owenzile. Ngiyabonga. Awungitshele ababaningi abantu elokushini abayithatha serious indaba yokuba umdwebi yini yakwenza ukuthi uyithathe serious? Into engayisho ukuthi nginenhlanhla ukuthi ngibe nabazali abasupportive. Because isection esikhulele kuyona eMlazi uyawazi amalokishi ukuthi angifuni ukukhuluma ngento ezimbi kodwa bangi-encourage ukuthi ngingagcwala umgaqo and omalume bami because babe kulezinto zomzabalazo nani so they understand ispace ne-culture nokuthi kubaluleke kanjani ukuba umuntu omnyama. So from young age nje bengifundisa iy'ncwadi ey'thile. I think la ngingunce khona ulwazi nasekhaya nje nendlela engikhuliswe ngayo iyona esingibeke la. So ukuma lana namhlanje ukuthi ngikhulume ngalo msebenzi lo especially ngiphuma endaweni ababaningi abaphumayo. So ukuthi ngikwazile ukuthola ithuba lokuthi ngifike la ngiyabonga kakhulu ngibonga abakithi abadala ngibonga umveli Nqangi because ngiya-understand ukuthi akuwona amandla ami kuphela lawo. Ngiyazi ukuthi khona abantu abangiphushayo ngemumva ukuthi nami ngishare lokukhanya enginako ngikushare nabanye abantu. So from ukukhulela eMlazi ukuletha into ekanje la eThekwini ku-Florida Road. So kungijabulisa kakhulu ukuthi ngikwazi nami ukufika ey'ndaweni ey'kanje. Angikaze ngayitshela ukuthi empilweni yami ngiyoze ngifike kulezi ngengikulona. So le artwork engiyenzela noma lo mdwebo engikwenzela even though mengikhula kuthiwa ngenza opopayi bengazi ukuthi lento ibaluleke kangakanani emphakathini. Kukhona abantu abohlanga oluthile beyenza lento bekwazi ukushintsha iy'mpilo zemndeni yabo. Ngiyafisa ukuthi nomzalo khona ekhaya ingane mayidweba ayigqugquzele because ikusasa likhona kulento le. Ungibona namhlanje sengitravel e-Europe ngitravel e-Africa country ngalento le engiyenzayo. So ngiyacela ukuthi abazali bayigqugquzele iy'ngane ukuthi zikwazi ukuthi zifeze amaphupho azo. Not only ukudweba omunye udokotela gqugquzela umuntu medansa gqugquzela mengabe edlala amafilimu gqugquzela okwethi ungizima kakhulu kulezi zobuciko ngoba uzothi uya act use-theatre yini leyo because abazali siphuma kulona abahlezi bafuna sibe odokotela othisha nani nani. So ngiyacela abazali ukuthi kunamhlanje mina ngikwazi ukuthengela uma umuzi ngokudweba nginendawo yami ngokudweba nginemoto yami ngokudweba angikweleti lutho impilo i-right. So angisho lento ngoba nakho ngiyiqhakambisa kodwa into engishoyo ukuthi impilo nempumelelo ikhona futhi nakule mkhakha le. Nginabangani abadlala amafilimu kade ngibabangani bami bedlala uKing Shaka abanye bayacula nangoKemal Mkhulukhethe omunye umngani wami kuyaveza ukuthi ubuciko buyimpumelelo futhi nabo. And ngiyajabula ukuthi abantu abazodlula kulomgaqo ngisho wathi uhlala la eThekwini noma uhlala la kodwa kumele wazi ukuthi umuntu owenze lo msebenzi kule ndawo le ngathi yakhelwa abantu abathile ngifuna bazi ukuthi yakhiwe umfana ophuma endaweni ebukeleke phansi. So ngiyacela nje ukuthi siqhubeke ngokubambisana sikhulise umphakathi sithandane sigqugquzelane ukuthi silandele amaphupho ethu. Ngiyakuzwa uyayibala into eziningi osukwaze ukuthi uzenze ngendaba yekhono lakho. Awungithi ngiyahalamuzi ngezinye zezinto osuhlabane kuzona ngenxa nje yaleli khono lakho. Yabo nje ngitheme ngifika khona indawo kuthiwa i-DUT. Indawo yokufunda. Ngafike ngaba umfundi ikhono lafike la ngithatha la ngiphakamisa. I was nominated for ama-scholarships lapho. Ngathi mengiqeda ngathi ngithi ngisazenzela umsebenzi wami ngiyezwa sebeyangifuna eGermany. Awukathi kwathi kusenjalo sebeyangifuna lapha nalapha. Namhlanje nayi iHennessy. Amanye ama-brand ngeke ngiwamention because silana ngegama leHennessy. So iminyango ivulekile ngengiqamba amanga and ngiyafisa ukukhula but ekukhuleni kwami ukufika kwami la angifuni uqamba amanga kuona amandla ami ngedwa. Khona othisha abangigqugquzelile esikoleni uma ekhaya abangani ngishiswa yini lento ngishiswa ukuthi njengoba nami ngisiziwe ukufika la ngiyafisa nami ukwazi ukusiza
intsha esaqhamuka hayi not eMlazi kuphela ngoba ngiphuma khona nakaMashu because nginomndeni nakaMashu eLamonti kwaMakhutha zonke le ndawo lezi engingafinyeleleki kuzona ngiyafisa uNkulunkulu angibusise ngamandla nalobudlelwane sengibenze nebrand ngizofisa nje ukwenza ama proposals nabo ukuthi bukani asikwazi lento ukuyihlehlisa kubantu kakhulu ngiyacela nje ukuthi mhlambe kabili kathathu ngonyaka sivashele lezi ndawo leziyana ngoba siyayidinga izinto ezikanje asikwazi ukuthi sikhulume ezindabeni nasemaphepheni sisikwamasho kwenze ukuthi lapha nakwenza ukuthi kodwa thina esikwazile ukuphuma kulezi ndawo sawathola amathuba bese singakwazi ukuthi siphinde emuva siyotakula kubalekile ngikhumbuza le theory le yeyinkalankala ebhakedeni enye igibela kwenye kuze kuphunywe ngaphandle so kumele sisebenzise lethuba leli ukuthi siba ama stepping ladders ukuze siphumelele sisize nabanye abantu engikuthandayo ngoba phela nginsizwa ezalwa othisha ngiyajabula mangabe ethi umfo kaMnguni ufike la afike khona ngokufundiswa nangokugqugquzelwa othisha ingikhumbuza enye inkulumo yensizwa eyake yathi iphase kahle ku December bethe hey ndoda wenze kanjani yathi hayi ukusebenza kanzima nosizo oluncane lothisha yabo mina lezinga engikulona khona uthisha ongasekho emhlabeni uNdoda Mnguni isikole ngifunde kusona iarts beyingekho bathi wabona ibhuku lami engidweba kulona wathi ndoda ngiyayithanda lento yenzayo wathi ngama weekend ino yenzayo ngathi hayi ngisuke ngisekhaya ngenza lokho wathi ngiyacela umgqibelo wokugcina njalo enyangeni ngicela ukukuyisa kuma museums nama gallery ukuze ubone ukuthi lento ayipheleli la elokishini kuphela kodwa ikusasa likhona leyo nto so ngiyathanda ukubonga kuyena la ekhona ngabe kumnandi kuba khona ukubukhona la abone lembala inisela ukuthi isiqhakaza kanjani manje siyabonga Mnguni awungitsheleke nje sesizovala ngiyabona lapha na ukhetha imbala ehlukahlukene ugqugquzelwe yini ukuthi ukhethe leyo mbala ugqugquzelwe yini futhi ukuthi ukhethe ingwe yabo ingwe iyona ekahle kahle uthe inspiration meyiqala ngengwe ngoba ngizalwa abantu aba rooted kwisintu sabo so mina ngikhule ekhaya kudlala umfazi omnyama iyashe elimhlophe isixaxa mbiji you name it umaskande ngiyajabula njengoba usula ukhona manje uma futhi uzalwa inkunzi yakwaZulu so kube kuba khona imicimbi endlini enkulu ngabona ukuthi okay ingwe iyisymbol ebalekile esintwini sethu njengabantu bakwaZulu so lento menze bakwaZulu Natal bengithi okay othi ngibe ngibavezele ukuthi nasobani ngoba ekuqaleni mengifunda umlando kancane yayigqokwa amakhosi kuphela kodwa sathi isikhathi besiqhubeka amakhosi athi hayi abantu bethu bangayisebenzisa lelo so manje na ke njoba ngiyibekela ngisaqhubeka leyo legacy leyo yokuthi asibumbane iminyango ivulekile moyibona futhi icourt lapha instead of ibasketball ngenze kwabilanga ngoba iTheku indawo ehlezi ifudumele nabantu bakhona abafudumele futhi and mozobona ubona kuno blue omningi umbala ohlaza leyo nto ngikhuluma ngolwandle lwethu oluhle abantu bayandiza from indawo eziningi leSouth Africa bezojabulela nje lo lwandle esinalo lapha yana so uHennessy ngokuthi angiphe lethuba leli nami ngithatha ithuba lokuthi ngizama ukuziveza njengabantu abaseThekwini ukuthi yini esiqhenya ngayo thina Mnguni kayeyeye ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu mfowethu muhle umsebenzi wakho jabula Nkosi kubusisa uDlondlobala kwande mfowethu Thank you mfowethu ngiyajabula kakhulu mfowethu ngempela mfowethu ngiyajabula yebo bukelwa ekhaya ngimilana nensizwa yakangwekazi ngiyahleka ngithi mina kuyena mase ngimdala ngifuna ukupresenta njengaye Ngithe mina how does this man look this good at this age? Ngambuza ba yasela na uthi akasela kachayi utsha yonke into kodwa in moderation. Nyanyani guys uzithanda uzibona apha emzimbeni ba umuntu uyazithanda qamakho awuzweke kunento engiyithandile mawuphethe uhlelo laphana ngoba kunomuntu mhlawumbe ozothi iHennessy isiphuzo esidakayo yini abayenzayo mhlawumbe ukugqugquzela abantu ukuthi bangaphuza utshwala carelessly ngithande mangabe ukhuluma uthi
ongenayo license ongenayo iID akangasondeli etafuleni lotshwala ngiyithandile le nto ngoba ikhombisa ukuthi abantu mabephuze responsibly awungitshele uhambo lwakho neHennessy so far how has it been in terms of basketball Yo bhuti wami uhambo lwami noHennessy has been amazing. Ndiqale ndibulise ndayazi banibulisanga kwabantu bakwaKhosi FM all 6 million of you. Yabo so this whole event yanamhlanje inendawo especial enhlizweni yami. Ngoba beligama lunguScoop ndalifumana apha eThekwini. Ndafunda apha for 3 years from 2000 to 2003 before iNatal Tech ibe yiDUT. Ngidlala ibasketball. So being on this court namhlanje uSiphephelo wafaka umbala wengwe apho nase backboard ingungwekazi. Everything is coming back 360. Yabo Dingena ku-TV nangena ngebasketball ndiqala ukuba yi-commentator ndingekabonwa hayi wathi umlungu ntwana unxiba ntswembu udlala le game kwaye uyakwazi uyithetha masingena and I started as a commentator and then I ended up being a player. That's how I got onto television. And then Hennessy having dealt with the art bangena ke ngokwi-sport ngale basketball and obviously they were like wena siyabonga you're the first person esimcingeleyo. It's been a 3-year deal no Hennessy advert international advert international endorsement deal billboards in Joburg and in Africa. It's been amazing. Ndibulela izinyanya zami obhelo la ngomapho oqonto okhoboni abasuka kulantamba yaselenge amacirha ogadebe entswentswe noJahola mhlanhle Ndlovu. Ndiyabulela kakhulu man nani manqahwane. Injalo ke bhuti wami. Yeham. Usuthu usuthu okusho ukuthi nawe uyiphethe kahle ngoba bebengeke bakunikeza idile ende kangaka if ungayiphethe kahle. Ngicela ukhulume nomuntu omusha obukele lolu hlelo ngokubaleka kokuthi uma ngabe izinto zakho ivuleka uyiphatha kanjani mawumuntu. Hey lo mbuzo wakho bhuti wami nalentetho yakho ibalekile. Singabantu especially apha kule industry that ikunika fame. Once ube ne fame ungenayo ingcambo ezoklima kamnandi emhlabeni ukwazi ukuma ube nomqolo oqotho ube like it's very difficult. So the young people, I know it's attractive ukubona senze izinto sitravela sinxibe izimpahla sibe kwezindawo kodwa kufuneka uzibheke uzijonge and ayazi nani ndingumuntu ndilapha amaphutha ndiwenzile amaphutha ndinawo kodwa kunyanzelekile ba ufunde ukhule akusekho xesha lokudlala alikho limkile lidlulile funeka sibe serious ngoba uthina sikwazi ukubonisa abantu what really is an African that is successful ngoba ubu successful especially ku entertainment industry sibubona overseas sizama ukopa ezo zinto ayikho lento leyo eAfrica awukwazi uba ngumuntu ongumazi wazo ongenabuntu ngoba ngabantu aba bakubeka kwelizinga. So it's very important especially nina ningulutsha nixelwa qhoqhoqho ba selani go party YOLO you only live once ubuxoki obo iba serious ngoku umncinci ukwazi ukuchola ihabits ezinhle ezizokukhulisa ngoku umncinci ungalindi uba ube mdala uqala uba serious ngelife ayisozolunge njalo Ongezwanga akanandlebe Ngwekazi ngiyabonga bulela mina bhuti wami Nkosi kubusise bhuti wami hey thada Ulisifiso kunjani Ngiyaphila njani bhuti Ngiyaphila mfowethu I understand ukuthi umfoko kaMnguni okuyena ospendele iground is a very good friend of yours Yes uSiphephelo ufana nobhuti wami omncane yize inkulumo noma ingxoxo siba nazo ezabantu esebakhulile ngoba insizwe esehamba ibanga elide yes fana ukuthi siyalingana kodwa umfowethu nje omncane kuthi nje mfowethu ukubona umuntu owumfowenu enza umsebenzi omkhulu kangaka wokupenda iground ommenya ko Germany ngekhono lakhe lokupenda hey bakusiphe insizwe esehamba ibanga elide njengoba ngishilo awuphela unyaka engagilanga izimanga yabo so ngasho ukuthi yize mhlambe bekuyinto ebengakacabanga ukuthi izokwenzeka manje bengikulindela ukuthi khonto azoyenza ngoba every year uyazenza lezi zinto sipheka zenzayo sithuke sonke yabo kodwa ngicabanga ukuthi le yokupenda le ground
ewumuntu futhi othanda umculo we-hip hop ohambisana kakhulu ne-basketball, angicabanga ukuthi khona umuntu ongcono bekumele bamkhethe, you know, ukwedlula yena. Yeah. Mfowethu awungitshele njengomuntu oyi-attendile le event oyibonile wawabona nama-players bedlala ibhola laphana nenye igenge yaphesheya kade ngikhuluma nolunye ugojogojo lwensizwa ndukungidlula lapha ngibuka khaya le yansizwa Ngimbonile. ithini lento kuwena ukubona abantu bangaphandle bezogqugquzela la eSouth Africa ukuthi kudlalwe ibasketball? Ayi isho likhulu mfowethu ngoba kuyavela kancane ukuthi iSouth Africa ayigabile kuphela ngento eyodwa, mhlawumbe kuzothiwa irugby noma mhlawumbe umculo, yabo, kodwa zikhona ezinye izinto mhlawumbe esingathi ezingenza ukuthi sigade sikwazi ukusho ukuthi iSouth Africa cishe iyafana nawo onke amanye amazwe mangaba yikho ngcono kunawo angaphandle, ngokuthi emkhakheni ahlukahlukene siyakwazi ukuthi sivele sigqame nathi. Yeah. Yini ongayisho nje kubantu abasha ukubagqugquzela ikakhulukazi njengoba umngani kangaka nomuntu omfoka kamnguni kuyena openda iground, ukubagqugquzela ukuthi amakhono abanawo bangahlali phe kwawo? Yazi khonto ekade ngifisa ukisho la ukuthi njengendle emnyama ngicabanga ukuthi abazali mhlawumbe abazala mina nawe, yabo, ngibhlungu ukusho lento kodwa ngizoyisho, bawabulela amaphupho amaningi ey'ngane, yabo, amaphupho ethu bawabulele ngokuthi izifana nalezi kuvele kuthiwa hawu uyadweba, awudweba papayi, hawu hamba esikoleni Akuyofunda okunye. hamba uyoba udokotela Something to fall back uba on. uthisha, angithi yayibona lento leyo, kodwa into enziwa uSiphe namhlanje ngicabanga ukuthi izoyisiza kakhulu intsha, isiza nabazali abasebancane ukuthi babone ukuthi ngekhono nalo ngakwazi ukuthi uzakhele ikusasa. Akusukuthi mhlawumbe kumele ukuthi njalo kumele uye esikoleni ukuze ube umuntu ongathi mhlawumbe uyagqama emphakathini. Ngekhono lakho uyakwazi ukuthi wenze umehluko omkhulu nawe. Ngekhono lakho uyakwazi ukuthi wenze umehluko omkhulu. Ungahlali phe kwekhono lakho lisebenzise ukuthi udlondlobale ngelinye ilanga nawe ube umnumzane, ube nomuzi, ube nezinto zakho, njengoba eshilo umfoka kamnguni ukuthi namhlanje ukwazi ngisho nokuthengela umama wakhe umuzi ngekhono nje lokudweba. Ungayithathi kancane, kholelwa kuwena. Ngiyabonga mfowethu. Sho, ngiyabonga mfethu. Hola. Conversations with the books, making compositions that even get Oscar. In the ghetto, I'm a savior, I'm walking on water and spitting the gospel. In the ghetto, don't get too to say the devil, that's why I speak like a prophet. I write these memoirs and gold. I write these memoirs for my soul. Maclera Doughboy. Awushaye ngizwe. Akhetu Melang, how you doing vandaag? Moma Kazana, Lenda Lentariana, where they live for Lausanne, but they die for Monate. Praise to God for the Grosle Bafana. Landed in Alex, I'm with Marcus Nochapa, Sidlinyama in Toko, Gero Dudes, Ratswan, Mama Sutu and Zulu, Daddy Kosa and Twan. I was born near the farms, Kihote Haufile Kwakwa. Sidla nenhloko. How you doing, my brother? I'm great, man. How's it? Good, good, man. Lalela, into engiyithanda ngebasketball ukuthi as an urban culture inokhambisana kakhulu ne-hip hop. What does this mean for you ukuthi abantu basukele kophesheya abazosakhela ama-ground la with an intention of creating i-basketball njengesport esithandwa abantu? Honestly, I just started ukubukela sport. Yes. Hennessy and ENPA actually took me to like 2 other games of theirs. Rwanda, amazing. So watching the sport like HD and ukubona ukuthi no, the field is not small. These guys are actually playing. Yeah. Made me respect it a lot. Yeah. But I also think it's just a beautiful initiative to like allow for the people who want to make this thing bigger to even get something like this. Kunabantu abasha abafuna ukuba abafuna ukudlala ibasketball or mhlawumbe abanye abafuna ukuba ama-successful hip hop artists njengawe. What do you say to them? I think the most honest thing I can say is like, they just have to keep going. Yeah. You just have to keep going. Yeah. I think you're a great example. I do not know a lot about the side of South Africa, but you are such a familiar face, and you have been for so long because you've been going. Yeah.
Consistency is key, boys yeah and ladies. yeah so nizwileke ukuthi mawufuna ukuba successfully in life ungakhathali na uloku uqhubeke njalo. Second half, Rodman. Thank you so much for having me. Cha. Ladies and gentlemen, boys and girls, Hey, tada. I am your host with the most. Igama lami uTukelo, Qhamkwe Matlera, so they call me Matlera. Hey. 018 Hola. Ngihamba lana nensizwa uTNS edlala umculo weGqom. Ama beat akhe ngiyawajayivela ke. Yabona mase kudlala lo mculo ungangithinti. Ngijava ngize ngibe ngaka. Mfowethu njengomuntu oyi musician oyi artist kuthini kuwena ukubona bezogqugquzela isport kangaka ikakhulukazi abantu abasuka phesheya? Ngijabule kakhulu nje okokuqala ukuba khona lana. Ngijabula ukuba khona ngi-invitewe uHennessy. Ngiyajabula futhi ukuba nale moment with uKhozi FM. Ngiphinde futhi ngibonga bonke abantu abafikile kuhle lana. Into ekade yenzeka namhlanje inhle kakhulu, ngiyafisa ngiyibone yenzeka phesheya mina ukuthi ama artists abuka ibasketball, abuka cricket njalo icricket bahlale ndawonye ku socialize. Ngibone no Shekhayina, ngibone no Magdera the boy, ngibone no QDG, kube isocial nje enkulu yenzakala khona nama filmmakers. Ngiyafisa ukuthi lento ingaqhubeka yenzeke, into enhle kakhulu especially for KZN artists, for industry yonke yethu. They're an artist in South Africa nabo bonke abantu ngiyacela ukuthi lento spread around South Africa. It's a beautiful thing. Kunabantu abasha ababukela kuwe othi ngelinye ilanga ngifuna ufana no TNS. Ungathini mhlambe ngohambo lwakho ukuthi uzufike la ufike khona namhlanje? Uhambo lakho belulula belunzima, ungathini kumuntu ocabanga ukuthi izinto ziza kalule lifeini? Uhambo lunama obstacles, angeke ngisho ukuthi lulula alukho lula, kodwa uyakwazi ukusondeza izinto eduze kwakho ngokuthi ke nawe uyimisele uthandaze nje ukuguqa ngedolo ubike kumdali nokuthi uzi reserve, uhlale kahle uma umntwana usafisa ukuba nekusasa, uzi reserve, uobserve izinto indlela ezenzeka ngayo and ufunde ke konke ofuna ukuthi ube yikona, ukwazi ukulalela abanye abantu ukuze uqhubeke uye phambili. Nami ngicabanga ukuthi ngilanga ngikhona kunabantu engibukele kubona, kunabantu engisocialize nabo, kunabantu engihlangane nabo. Njengoba ngibona namhlanje ngihlangana nabantu kuyafana. It's always been like that, kodwa ke kuze ufike le stage lesi kufanele ukuthi uyimisele, akukho lula, kodwa uNkulunkulu njalo uhleze khona for abantu abathandazayo ngekusasa labo. Yeah. Yabona ke namanje umbhobho sengobambisa weartist kusho ukuthi ngifuna ngiyayithanda lento ekhulunywa lensizwa ikakhulukazi mangabe bekhuluma ngoNkulunkulu ukuthi mawufuna izinto zakho zibe bright, thatha uGod umbeke eduze kwakho ube right. Hola. Salute. Ngiyabonga mfowethu. Liyabheda leli bhola lisebenzi kahle. Yabona kuba ibhola ebeli right ngabe lingenile kodwa manje alikho right leli bhola. Mbukele ekhaya sikhulumile nabantu abaningi namhlanje, sikhulumile nabantu bakwa Hennessy ekuyibona abasenzele lo msebenzi omuhle kangaka. Sakhuluma nensizwa yakwaMnguni ebuya le eKaslami eMlazi eNUZ ekuyena sidebelela phansi yenza umsebenzi omuhle. Sakhuluma nabakwa nensizwa le ebuya phesheya esidlale nama Chicago Bulls. Kuyangijabulisa kakhulu ukubona izinto ezinhle kangaka zenzeka kuleli likaMthaniya, ikakhulukazi ngoba thina abantu bamaciko isikhathi esiningi kuyayithathwe ngazo utho wethu umsebenzi umdlalo nje. Kuyangijabulisa ukubona ukuthi kunabantu abakwazi ukusuka phesheya beze la eSouth Africa bazosisiza ukuthi sidlondlobalise lesi sport ukuze sithandwe abantu abaningi, ikakhulukazi abantu abasha, ngoba iningi labantu abasha sigcina sibabona sebedla ama drugs, sigcina sibabona sebengamaphara. Kanti uma kuqhamuka ithuba elifana naleli, omunye umntwana yakwazi ukuthatha leli thuba alisebenzise kahle ukuthi adlondlobalise impilo yakhe abe umnumzane njengoba nimzwile umfoka siphelele ekhuluma lapha ethi ngekhono lakhe lokudweba ubuya ko Germany, ngekhono lakhe lokudweba
ukwazi ukuzithengela umuzi nemoto ngekhono lakhe lokudweba ukwazile nokuthi athengele umama wakhe umuzi. Ngiyafisa ukuthi abazali babagqugquzela abantwana ikakhulukazi uma benenhloso nempokophelo yokuthi badlondlobalisa amakhono abo. Babayekele badlala isport, babayekele badwebe, babayekele babe ngabalingisi ngoba ngelinye ilanga ukuvumela umntwana nokumgqugquzela unokumeseka ukuthi enze into ayifisa yena hayi efiswa umzali. Uyambona amasedlondlobele sekhulile njengoba isho lensizwa ukuthi kunothisha wakwamnguni owayemgqugquzela ukuthi ndoda unekhono lokubhala ake ngihambe nawe siye kuma museum. Ngiyafisa ukuthi noma ingane ungayizali uma ngabe ubona ukuthi ungakwazi ukuphonsa itshe esivivaneni empilweni yayo ukwenze lokho. Ngiyabonga kakhulu nakubona besiphuzo lesi esiseseke kakhulu namhlanje ukuthi senze lo msebenzi omuhle engathi bangaqhubeka bawa edela ama ground abemaningi agcwele South Africa yonke ngoba the more ebamaningi ama ground the less will be amaphara la eSouth Africa. Mina nawe ke mbukeli siyophinde sibonane ngesiqephu esilandelayo.